Noma ngabe mina ngingakuthanda, noma ngabe mina ngingakuthanda, noma ngabe mina ngingakuthanda. Bayikhuluma isiNgisi, bayikhuluma isiNgisi, bakhuluma isiNgisi, bakhuluma isiNgisi. Ngikuzwa kanjani? Ngikuzwa kanjani? Ngikuzwa kanjani? Ngicela ngikuzwa kanjani? Angazi ukuphi-ke uhlale ukhuluma isiNgisi. Angazi ukuphi-ke uhlale ukhuluma isiNgisi. Angikwazi ukuphi-ke uhlale ukhuluma isiNgisi. Njalo masihlala yena ukhuluma isiNgisi. Njalo masihlala yena ukhuluma isiNgisi. Njalo masihlala yena ukhuluma isiNgisi. NgoZulu wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, khuluma isiZulu. UZulu wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, mina nguMageba. We! Yebo, Mdumazi, ngiyayishaya We! intombi lapha ethi dlula bhuti. Thatha udolike darling mina angizwa. Awuthatha udolike darling mina angizwa. Dala mina nguZulu. Ngikhuluma isiZulu. Awu nguMageba. We! Cela ungixolele darling mina ngibhinqa. We! Ubakhuluma isiZulu. Wakhuluma isiZulu. Wakhuluma isiZulu. We! UZulu, phuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, nginguMageba. Ah! Umntawethu ngageje. UZulu. Bafethu sanibonani. Sanibonani ngane zakwethu. Ayikho into etheni ngizonibona nje. Anginaso isitori esidabukisayo. Just to see you emva kwesikhathi esijana ngingakaze nginibone. Ngisanazi. Yazi umama kazi usiphathe wena. Uyiphathe yoke ntombi. Mama. Mama. Sazendlule singadluli nawe, wena sibambe awulondoloze, awu ntombi yami, awu ntombi yami, awusiphathe wena awulondoloze. Qe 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 qe, uziphathe kahle ntombi yami, angazi angazi, phathe kahle ntombi yami, phathe kahle ntombi yami, yazi umama kazi siphathe wena, yazi angazi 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 angazi, phathe kahle ntombi yami, awuziphathe wena. Qe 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 qe, uziphathe kahle ntombi yami, awuziphathe wena. Ayi madoda, ish. Guys, shem, good morning. Oh, sekulate. Good night. Akukho musle, akukho musasilali, okay. Good evening. Okay. Bafethu, sanibona nje, yazini ni right yini bafethu? IsiZulu, isiNgisi angisazi. I don't know how to speak English. I'm just hlanganisering there and there. Phela mina nguZulu. Ngikhuluma isiZulu. NguZulu. Ngikhuluma isiZulu. Ngingumageba. Awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. Thetha utolike mama, mina angikuzwa. We, awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. Thetha utolike dali, mina angikuzwa. Awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. UZulu, we. UZulu, ngikhuluma isiZulu, ngiphuma kwaZulu, uZulu. We, awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. Thetha utolike dali, mina angikuzwa. Awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. We, Ngikuzwa kanjani ngempela, ngikuzwa kanjani? uZulu, wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, ngingumageba. We, Uqale ukhuluma isiNgisi. we, Angikwazi ukuyiphi. we, Uqale ukhuluma isiNgisi. we. Angikwazi ukuyiphi. Uqale ukhuluma isiNgisi. Awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. Thetha utolike dali, mina angikuzwa. Awuthethe utolike dali, mina angikuzwa. UZulu. Ah. Utolike dali, angikuzwa. Thetha utolike dali, mina angikuzwa. Eh. UZulu. UZulu. Eh. Shaya. UZulu, wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, ngingumageba. Ah. Ah. UZulu, wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, ngumageba. Yeah. Yebo, Mdumazi, ngiyayishela Shaya. lapha ethi. Ngiyadlula futhi anginaveli. Shaya. Angivelo yani yezani ngifuna wena mina. Come la. Iveli yami le, iveli yami le. We, Hayi, ivale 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 ivale, sekunamathipi manje ukuthi uzoyithola kahle leli sikhathi wena. We. Awuthetha utolile dali mina nguzwa. Thetha utolile dali mina nguzwa. Awuthetha utolile dali mina nguzwa. NguZulu. Ha. NguZulu. Mina nguzwa. Mina nguzwa. Ah. Selungolele mina ngidinga. Mawuvete isilungu mina nguzwa. Mawukhuluma isilungu mina nguzwa. UZulu. Mina nguZulu. We. Bafethu nje mina angizile ukuzoxoxa, ngivule nje kuniculela kuphela. Yaniculela madada. Hayi bo, uba wazi igama lagogo. Hey. Ulaze lapho endoni yamanzi igama lagogo wami. Ah, uthe uyeza ubhuti kule nyanga nimlinde noma inini. We. Ah. We. Waya waya ya ya. Hey, waya ya ya. Bahlala bekhona banombona, abanombona dali, abanombona dali, bahlala bekhona Ah, abanombona dali. Ukuze kube naphakathi. Ukuze kube naphakathi. Oh, ay ay ay. Hey, waya waya ya ya. Oh, waya waya ya ya. Ngize ngifuna uku-order ijezi le-brand. Which brand? Uze kube naphakade, uze kube naphakade. Oh, ay, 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 ay. Uze kube naphakade, uze kube naphakade. Oh, ay, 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 ay. Ah. Uze kube naphakade, uze kube naphakade. Oh, ay, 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 ay. Yebo. Do you know how much money you have hanging in your closet? Start selling it. Sodlala ingoma yakithi ke manje eqeda kushaya imiliyoni nje manje. Soletha mabheka lapha kini, soletha mabheka lapha kini, soletha mabheka lapha kini. Ah, manje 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 imiliyoni lakithi usanda kungena nje. Ngikhulekile mkhwe wami, ngizoletha inkomo ehamba ngenyawo. We, ngizoletha inkomo ehamba ngenyawo. Ngizoletha inkomo ehamba ngenyawo. Ngiphethe inkomo ehlanu, bayibiza ngamagama, bayibiza ngamagama. Ah! Mina ngizoyibiza ngamagama. We, we, ngizoletha amabheka lapha kini, lapha kini, ngizoletha amabheka lapha kini, lapha kini, ngizoletha amabheka lapha kini. Ha! Wemkwe wami, mkwe wami, ngicela ungivulele esangweni. Ah! Wemkwe wami, ungivulele esangweni. Wemkwe wami, ngicela ungivulele esangweni. Esangweni. Lapha kini, soletha amabheka lapha kini, soletha amabheka lapha kini, soletha amabheka lapha kini, soletha amabheka lapha kini. Ah! Soletha amabheka lapha kini, soletha amabheka lapha kini, soletha amabheka lapha kini. Ayibongwe ngamabheka zonke lezi ntombi ezenzakalele. Ah! Ayibongwe ngamabheka, ayibongwe ngamabheka, avele kuba amabheka. We! Mkwe wami, ungivulele esangweni. Mkwe wami, ngicela ungivulele esangweni. We! Ngiphethe mkwe wami, cela ungivulele esangweni. Othi ngidlala ingoma, can you please come inside extension 5? Where? Kuphi extension 5? Extension 5 maningi ama extension 5. Ngidlala ingoma. Ophongolo ngiza nge-weekend ezayo. 17 to 18 ngiyophongolo ke lapho. Ithi ngidlale ingoma yami. Ingoma yami ay producer nami. Ethi sesiphumile. Esiphumile esandleni. Singakhosa Siphumile, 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 sesiphumile, sesiphumile esandleni. We siphumile, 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 sesiphumile, sesiphumile esandleni. Singahlotana sibebaningi kodwa liyashona ilanga. Uyakhumbula ukuthi asibuye emakhaya kodwa. Uzokhumbula ukuthi asibuye emakhaya afanayo. Singahlota Sibe baningi kodwa liyashona ukuthi asibuye ilanga. emakhaya kodwa. Uyokhumbula ukuthi asiphume emakhaya afanayo. Singahlotana sibebaningi Kodwa liyashona ilanga. Uzokhumbula ukuthi Angilindi, asibuye angilindi. emakhaya Angilindi uzongena ugandaganda ngizoza nami. asiphume emakhaya Ah. afanayo. Kodwa abafana bakithi kuzosuka lumnandi. Asekho lesasukela emakhaya lokho. Asekho lesasukela emakhaya lokho esenza lokho. Ah. Kodwa abafana bakithi asikhuzane. Asekho lesasukela emakhaya lokho. Asekho lesasukela emakhaya lokho esenza lokho. Ithi emakhaya suke sibuye eThekwini. Asekho lesasukela emakhaya lokho. Asekho lesasukela emakhaya lokho esenza lokho. Ukuthi kwalala emakhaya suke kuseGoli. Asekho lesasukela emakhaya lokho. Isihloko sengoma sithi saliwa fit gandaganda sesiphumile esandleni. Abafana bama upawanesandla. Umuntu obiza manje fike manje. Umuntu obiza Ololo. Ah. abafana bakithi Uzangeni ololo. Sesiphumile esandleni. Asekho lesasukela emakhaya. Sesiphumile. Sesiphumile. Awu ay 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 we. Ayizwana. Bazali bethu sixoleleni sesiphumile esandleni. Oh, ay, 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 we. Awu, ay, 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 we. Bazali bethu sixoleleni sesiphumile esandleni. Ay, siyabonga. Bazali siyabonga. Ehe. Ngiyabuya. Beka i-flu one side with Med Lemon. Fights 9 symptoms of colds and flu day and night. Ngewuzulu. Hey. Ngilibele ulive, angikhohlwa ukuthi ngiphekile. We ayi uyabona nje. Yabo ubuphara buqala la. Khohliwe mina ukuthi ngiphekile. Ah, libalo live. Kodwa ke akushanga. Ingoma yami nobende lena. Kandaka ubende featuring Kandakanda ngiqaqe bhoza yami. Ubaba wethu afike kale umama kale kuze kuze. Ubaba wethu afike kale umama kale kuze kuze. Ufuna ukukhathisa ngithi intwana bhoza yami. Kandakanda. Awufuna ukuganwa kaningi, ongiyekele mina, awungeke ngifune. Ngiyasinyanya vele angisifuni. Ngcono ungiyekele mina. Angisifuni vele isithembu, showcase lapho ngibile nje. Akala kakhulu loya mama. Ngcono ungiyekele mina. Mina ngilibeka, ngilibeka, ngilibeke. Mina ngilibeke. Ngcono ngiqaqe mntakwethu. Angisifuni. Siye ekholweni nathi sihambe sikhala. Size sibuye singafundile lutho. Ngiyasenyanya isithembu. Ngiyasenyanya ngisifuni. Amane kuyekwe. Ah. Ngicela ungehlise kusemanje mathandana wami. Bambalwa vele abantu besifazane abathanda isithembu. Kahle kahle nje asikho. Sebashona laba besithanda. Ngaqephoza yami. Ah. Adlalelwa kuso ngakulela kuso. Ambona umama ehlukumezeka phambi kwami. Mina ngithanda isithembu. Ngakhulela kuso. Ambona umama ehlukumezeka phambi kwami. Isinqaqe, umqaqe phosa yami. Uzohluphekisa abantu abami wena. Uzosokolisa abantu abami wena. Umqaqe. Thina kwethu. Uzosokolisa abantu abami wena. Uhluphekisa abantu abami. Awuneliswa yimi. Awu. Ah. Ngicela ungehlise. Ukhaliswe yimi Woza nami. Uneliswe yimi awu. Mina ngisifuni angisithandi amane kuyekwe. Ayi ziyahlupheka ingane esithembini yikho ngithi nje ohluphekisa abantu abami uzosokolisa abantu abami awuneliswe yini awu. Osongolisa abantu abami ohluphekisa abantu abami awungiqaqe awu. Angisithandi isithembu ngamane siyeke. Hayi ngamane kuyekwe nje nkosi yami kukhulunywa ukuthi nje kuyekiwe. Ha ngeke phela isithembu sani leso, isithembu sani leso. UZulu akwaZulu ngiphuma kwaZulu ngikhuluma isiZulu ngingumageba we. Awuthatha utolike jali milanguzo, uthatha utolike jali milanguzo, awuthatha utolike jali milanguzo nguZulu. Ha Ngikuzwa kanjani? Ngikuzwa kanjani? UZulu. Ngempela ngikuzwa kanjani? Khuluma isilungu kwani ngempela ngempela ngizophendula ngithini? Ah Angikwazi ukuyiphikela kodwa likhuluma isiNgisi. Angikwazi ukuyiphikela kodwa Phiwa mahlobo sisindona kusimini. Angikwazi ukuyiphikela kodwa likhuluma isiNgisi. Angikwazi ukuyiphikela. Mina angikwazi ukuyiphikela. Khuluma isiZulu. Ah Njalo masixabana ukhuluma isiNgisi. Njalo masixabana Ngoba phela ngikwazi ukuphika ngesilungu ngenze njani-ke? NguZulu mina bafowethu. Isilungu sami. Ah. Ah. Angikuzwa. Ah. Asa. Ish. Asa. NgakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, ngingumageba. We. Asa. UZulu, wakwaZulu, ngiphuma kwaZulu, ngikhuluma isiZulu, ngingumageba. Ha. We. Yebo, Mdumazi, ngithi ngiyayishela intombi lapha ethi dlula futhi anginavu. Awuthatha utolike jali mina ngikuzwa. Thatha utolike jali mina ngikuzwa. Awuthatha utolike jali mina ngikuzwa. UZulu. We. Jali ngixolele mina ngibhinca. Jali ngixolele mina ngibhinca. We. Wakhuluma isiZulu. Mina ngizokuzwa kanjani? Mawuphethe isiZulu. Mina ngikuzwa. Ha. Wakhuluma isiZulu. Ah. Ubokhuluma isiZulu. UZulu. Ah. Awuthatha utolike jali mina ngikuzwa. Thatha utolike jali mina ngikuzwa. Awuthatha utolike jali mina ngikuzwa. UZulu wakwaZulu ngiphuma kwaZulu ngikhuluma isiZulu ngingumageba. Ah. IsiNgisi sami leso esivelaphi? Hawu. Sawazi manje ukuphika manje ubhizi uvetezana nesilungu. Awu Jesu. Angizile ngendaba mhla yabo namhlanje ngo 22 7 ngiyavala. Yeah, 22 7, I'm closing this live. I'm ending, I'm closing, I'm valing this live. Uthi thina sakhula kanzima, thina safelwa ngobaba bethu. Ukufa kufa kuyasenzela, abanye abafana basidonsela, basiqoshela ngemizamo yoyise. Ukufa kufa kuyasenzela, abanye abafana basiqoshela ngemizamo yobaba babo. Yo, khona ingoma kaGwajo emunandi ethi ngiyibheke, ngiyithanda nje kule part nje encanyana, ingoma kaGwajo entsha ethi Sithandwa. Ayi bafethu, kuba nithi iqiniso likhona endimeni, funa ngabe le ngoma isishayile imiliyoni le ngidlala manje. Hey baby, sibambe ngezandla khala nezinyoni. Hey bethi alala, bethi alala. Hey luhluthando lwenu, ngiphupha abaphansi wedali. Hey baby, sibambe ngezandla khala nezinyoni. Hey bethi alala, bethi alala. Hey luhluthando lwenu, wey ngiphupha abaphansi wedali. Hey baby, sibambe ngezandla khala ngezinyoni. Hey bethi alala, bethi alala. Hey luhluthando lwenu. Usekhaya unqola abakwethu, sibambe ngezandla khala ngezinyoni. Bethi alala, bethi alala. Awu luhluthando lwenu, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami. Ngithanda lana nje kuphela. Wey uwe wolithemba lami, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami, senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami, sithandwa senhliziyo yami. Uwe wolithemba lami. Yabo le ngoma bafethu, before ngidlalele le ngoma ngiqeda kuyidlala manje, isihloko sayo sithi Sithandwa. Uvesana useshe nje ukuthi Gwajo Sithandwa. Hayi. Wi. Imnandi bafethu le ngoma isanda kuphuma yabo nje kubanithiwa ngempela i-truth ikhona kwi-industry ngabe nkosi yami le ngoma isinemillion but-ke akusenani. Esinikiwe ngiyabonga ngiyabonga kakhulu ngana kwethu. Kwatsho sithandwa bafethu. RCT ke manje. Awu ntombi yami. Awu ntombi yami. Siphathe wena. Awu ntombi yami. Awu ntombi yami. Awu ntombi yami. Siphathe wena. Noma ngabe usuthi nasi isilingo siyakwehlula sibambe impilo isilingo siyafika sendlule singadluli nawe awusibambe awuyilondoloze ha awuntombi yami awuntombi yami siphathe wena kwenkwenkwe kwekwekwe uyiphathe kahle ntombi yami sibambe wena kwekwekwe kwekwekwe uyiphathe kahle ntombi yami siphathe wena ngiyobonakala seqoqa awusibambe wena kwekwekwe sibambe wena yeah. Kwekwekwe uyiphathe kahle ntombi yami namangasi yobonakala seqoqa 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 kwekwekwe kwekwekwe namangasi angasi awu awu madoda hayi eha awu madoda hawu eha kunjalo bafethu kunjalo bafowethu awusibambe simpile isilingo siyafika sendlule singadluli nawe wena sibambe awusilondoloze awusiphathe wena qhe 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 awusiphathe wena uziphathe kahle ntombi yami sibambe wena namangazi kuyobonakala seqoqa qhe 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 sibambe. Namangazi kuyobonakala seqoqa qhe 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 ah ayi gijima-ke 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 kulukhuni hey. Ntombi yami siphathe wena sibambe wena sibambe qe qe qe. Qi qi qi. Ihawu, uthi, ihawu, ihawu, uthi, isa, ish. Eyi madoda, ha. Eyi madoda, ha. Awu madoda. Ay akusenani, akusenani. Six fingers? Must be AI, right? Akusenani bafethu. Ayibonane khona esipholi. Ayibonane khona esipholi. Cha ziyasho ke lama instrument nje asekuphakameni ayikhohlwa mfana ama instrument akashembe lawa. Ah mina ngiyobezwa awu ngisezulwini abazithobe abantu bami hey mina ngiyobezwa awu. Ngiyashiselwa-ke manje. Ngeke ngiyashiselwa manje. Ngingedwa phela endlini. Mase ngivuka amadlidli lana. Nina nisefonini la. Doctor recommended Benylin all-in-one. Sengiqimula la endlini ngingedwa. Ngiyagodola kabanda lapha endlini. Ikade becela usilimele labantu ngapha. Silimele. Silimele. Yini kodwa? Silimele. Awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Yebo iqiniso. Ngiyabonga K Panda. Awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Izinkinga zinama-alarm. Abekonakele emhlabeni. Abehlala ekhala njalo ngilimele. Ukuba izinkinga zinama-alarm. Abekonakele emhlabeni. Abehlala ekhala njalo ngilimele. Simanxeba-nxeba. Simanxeba-nxeba. Simanxeba-nxeba-nxeba. Silimele. Simanxeba-nxeba. Simanxeba-nxeba. Simanxeba-nxeba-nxeba. Silimele. Ah. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Sithi awu silimele. Simanxebanxeba ngenxa yabantu. Ngo-7 bafethu. Ngo-7 bafethu ngiyaphuma. Le ngoma edlalayo eyami uyasesha uthi Gandaganda feat Indoni Silimele izovela ina 200K views. Ngisacela ukuthi siyikhuphule noma singashiya nje ku 500K sobe sekobe seku right. Sithi awu silimele. Ya uphongolo ngiyeza guys shame uphongolo. Phongolo ngiphakathi phela. Uphongolo phela ngiphakathi next week. Ay sengiyavalelisa ngane zakwethu ngiyalala manje. Hayibo. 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 Ish. Ah. Ish. Ay. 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 Ah, abhayini bafethu, hayi. Alright, sharp. Alright, sharp ne. Alright, bye-bye ne. Bye-bye bafethu, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabonga kubo bonke abantu ede ngihleli nabo ku-live, ingane zakwethu, nithandwa ngim. Nithandwa yimi. Yebo, ngeviki elizayo ngoLwesihlanu ngizobe ngisePhongolo, ya, weekend ngizobe ngisePhongolo. Ngalela viki ngizobe ngikuphi? I'm not sure, but inqola iyamula ngomhla ka-17 October bafethu. Ucela ukuthi nize mani ngezukuza, lethani ke phela imali. Nakodla imali kanqola manje. Beningafuni ukuza, lethani ke imali yenqola yokumchoma. Uyamula ngomhla ka-17 October. Bese kuthi ngomhla ka-11 October Indoni Saliwa lapha eMpangeni. Amathikithi asekhona online. Mese kuthi ngomhla ka-8 August umzala wami uyamula lapha eFriday. Ziyamazi intombi kazingelwayo, cele iphume ngobuningi bazo. Bese kuthi ngomhla ka-9 i-women celebration laphaya eMondlo e-3105 ngizobe ngikhona. Ngugandaganda. Bese kuthi ngesabatha lapha esitoro kwaDladla. Ugqizile uzobe khona abafowethu, eletha amabheka, kuzobungazwa no 1 million views wamabheka. So abantu abaphelele khona lapha eThekwini kwaDladla kwaMashu, abantu bayazi abantu bafowethu, free entry, wozani guys, kumnandi, kobe kumnandi. Inamba yami ye-booking ikhona lapha kwi-bio and ayi-WhatsApp, iyafonelwa kuphela. Awufoneli ukuzoshela ngoba ngizokuhlula, kuyafana ngizokuhlula. Kuba ngihlulani ngabe sengaqoma nami ngashada, kodwa manje ngoba ngiyahlulana ke akaze ngiqome, uyabo. So inamba yami bafethu, abangidingayo, inamba yami ikhona lapha ku-bio yami yaka TikTok. Ayi WhatsApp, ifoneleka kuphela, so uyakwazi ukuthi ungifonele, ungangisheli. Awufoneli ukuzoshela inamba yomsebenzi le, uzokufica ubhuti laphana, ayihlali kumina. Ya guys, ngicabanga ukuthi ikanjalo ke, ngicabanga ukuthi kanjalo. Weshaka, mina ngiwaButhelezi bhuti wami, yikho nginenkani engaka nje. NgokwaButhelezi, mina ngumshana kaSikhakhane, ngizalwa kaSikhakhane, ngokwaButhelezi isibongo. So isibongo sami esidumile yiso lesi sakaSikhakhane, ngoba vele ingane yomalume, ingane yasekhaya koma ibiza isibongo sasekhaya komama, but esikababa wami isibongo uButhelezi. So iy'nsizwa Buthelezi angihlulani nazo ngamagama ngoba bafowethu labo, yabo. Ilokho nje engikudlulisayo. So guys, shemu, ya, uSikhakhane phela isithakazelo sakhe nje umboma. Into eyodwa umboma noSikhakhane, ngoba isithakazelo sakaSikhakhane umboma. That's why ngiwugandaganda mboma, because ngowaSikhakhane. Kodwa kwaButhelezi angiqomi, angiqomi kwaButhelezi, angiqomi kwaSikhakhane, angiqomi kwaNdima, angiqomi kwaNgema. Izona yabonga eziwu-4 lezi engingaqomi kuzona. Angiqomi kwaNgema, angiqomi kwaSikhakhane, angiqomi kwaButhelezi, angiqomi kwaNdima. Zowu-4 lezo bongo, angiqomi isidalo kuzo. Angiqomani, angisho ukuthi angiqomile, kodwa angiqomani. And iy'ndaba zami zokuqoma ngiyaye ngingathandi ukuthi ngiyikhulume la in public, because nginey'ngane zami ey'ncane ezingithandayo, ey'thatha yonke into engiyikhuluma ngomlomo. So anginayo i-platform yoku-address iy'ndaba zami zomqomo, ngoba futhi vele nje kusuke kuwukuqina lokho. Umfana akavezwa, uyayivelela yena ngendlela efanele. Ngiqomile nje, yabo nina nisho ukuthi umgqomo nje wentombi engangaba yiqomile. Okahleni ukudlala ngami nini, ukuthi ngoba nje isitori sami ngiyasazi ya, ilokho nje. Kandima nje angilokothi mina, ziwu-four ibonge ngingaqomi kuzo. Angiqomi kwaNdima, angiqomi kwaButhelezi, angiqomi kwaSikhakhane, angiqomi kwa hamba wabuya. Ncasa buya, uhambe nini kanti? Ukafika endlini? Nginamavidiyo, ngifuna ukunikhombisa. Ya. Kanti ngawaphosti lama video, ngiyawaphosti. Ngiyawaphosti yawo. Ozobona abantu bami la ku-live, sibacele bekufollow. Khona kade nontoni. Oh, vela ngala imala khona uzovela kahle bafethu. Ubuka abantu abawu. Eyi mina. Ngiyawa. Bafethu, nanguMashembe, cela ukuthi nimfollowe. Akhawunti yakho nje ithini? Bakuseshe, uma bekuseshe bazothini? Mashembe 7. Nimseshe nithi Mashembe 7. Ifilter yani-ke futhi manje lengenile la, ngoba kufuneka bekubone ukuthi unjani. Bafethu, nanguMashembe, cela nimfollowe. Account yakhe ithi Mashembe 7, nizombona nje. Khona wena ngithi kulokho nje. Eh. Bathini? Mama muhle Mashembe Jehova. Siyabonga. Shona baMashembe uthi bekufollow. Hayi. Khona othi angisamfuni ugandaganda, sengifuna wena. Cha. Hawu, Ulixoki bo. wazoyixoki. Eh, sengihlale nawe kangaka. Sufuna ukuthi Sanibona. Ya, Mashembe 7 guys, cela nihambeni niyomfollowa. BK. Ngizofollowa bakithi Mashembe. Isibongo lesi. Eh. Isibongo nje Shembe. Abantu OwakaShembe. uShembe. Hayi bo, isibongo uShembe, akusisonto. INazaretha. Isonto iNazaretha. Mina ngithanda ugandaganda. Nama ngisusho ngoba nakho usungibona Mashembe usukhethile yini? Fana netheki ebusuku. Lutho. Abakangikhethi ngoba kumina ozokhetha bona. Hlezi ngibatshela. Bani igama lakhe? UMashembe, bhalani ukuthi seshani ukuthi Mashembe 7 niyomfollowa khona la ku TikTok. Nabahle, ngiyanithanda nezwa. Siyabonga. Animfollowe guys, unama followers awu 5000 nento angithi. Cela u10K. Sicela u10K. Okay. Shuthi Shuthi ngihamba naye. Yabona abantu bakho bayibamaxoxo. Bamaxoki. Lonke leli million lami ngicela lihambe liyothi bhuku Mashembe. Hambo, ngiyabonga. Khona usekufollowile Mashembe. Ngiyabonga TK. Uzoba live Mashembe kusasa. Ngizoba live mina bese Thina ngiyamxhuma. sifuna unqola. Unqola usekhaya nkosi yami, ngishilo unqola usemakhaya, mina ngiseThekwini. Unqola usemakhaya. Sesimfollowile, uzonifollowa back naye bafethu. Wonke nje umuntu ongenile namhlanje wamfollowa uzomfollowa back. Kumele niyoba umakoti waseNkandla. Sengibuya khona Mashembe. Ngiyabonga. Phumelele. Sengifollowile nombala uthi Siyabonga, usefollowile. siyamthanda. Ni follow uyani uwena vele uzovela uvela ngithi. Uyakwazi ukucula uMashembe weshembe. Akwazi. Akekho unqola. Unqola usekhaya nkosi yami bafethu, ake ngichaze, unqola usemakhaya Mashembe wehlile. ngicela ucela Wayemakhaya. please. Okay. Nkosikazi cela umfollow. Ugostiyazi kade ngigift, ngizomfollow. Lo uthe uyi-artist la kuphi, yaseSwatini? Uba oh ngiyabona masikandi bantwana. Ngizokufollow. Mashembe uyanqena ukuzithathela mina. Ubani? Awu ngiyabonga guys. Ngiyabonga Nkosi yami. Bashembe 7, cela nihambe niyomfollowa, guys. Wamuhle kodwa Nhlanhla. Ubani wazi igama lami? Uyangazi ke lo? Ubani loyo? Mkhize. Uphi? Nangu. Oh, wamuhle Nhlanhla mfethu. Uyangazi. Oh, noma bhaliwe lapha. Yilo. Ngiyabonga, Kubhaliwe, sebuya le. Sebuya le. Bhaliwe phe mhlawumbe uthi Nhlanhla. So that I can follow. Yebo Nkosi yami. Yebo, ubhala ukuthi Mashembe 7 uzovela bese uyamfollowa. Nhlanhla, mina nawe. Sasijola ka. Awu, kodwa yini Nkosi yami? Usekuwomunye. Ka grade 11 nini? Kuthiwa ngiculele ufana nembali. Hawu. Mina kaze nithi ngifana nembali. Ha, cabanga intombazane, cha unenhlahla. Bashando. Cha unenhlahla. Cela umtshele, ugandaganda uyangincisha ke mina ucabanga i-live performance ganda kula. Awu kahle. Abantu abayikhokhelayo. Awu kahle. Wena yazi ngiyakushola i-live performance mas. Sanibona bosisi. Mina ngazi ubhuti uNhlanzi ngamehlo. Bhuti Nhlanzi, baningi nabantu basekhaya. Ay baningi obhuti balo. Mashembe, Mashembe, Shembe. Mashembe 7. Gandaganda, nginephupho lokuthi ngikubone uvakashela izingane zasesikolweni sangakithi eMsinga. Kephi nendawo Nkosi yami, sithombe somshado? Ongibhalele ngiwuthanda kabi uMsinga. We! We, uMsinga. Ubuhle Ganda, ufana nembali. Bafethu, aniyangibhuqa kuningi ngihleli nani la lokho nithi uMashembe imbali. Okay bafethu, sengiyavala manje. Oh, Bye yini? Ya ngiyambona. Bye yini ngane zakwethu, uMashembe ngiyabonga kwabasebengifollowile. Ngicela nimfollowe ke, nibhale ukuthi Mashembe. Ha, uyangazi. Oh, Mthenjwa ngumngani wami. Wafika sengihamba. Cela nimfollowe, nibhale ukuthi Mashembe 7 bese niyamfollow, uzonifollow back manje. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Mhlambe kusasa sobuya ngesikhathi esifanayo. Danko is thank you. Bye.